Yes. Speakers. Hello. Hello. Hello, njani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila bhuti. Ukhuluma noZama la ngikufonela eMzansi Men's Clinic, ne? Okay. Yes bhuti, lana sinenkinga esinayo lana nje more special la emhlabeni wonke nala eSouth Africa. Like abantu abaningi like sebeshintshile sebengama after 9, you understand? Like sebethanda amanye amadoda. So thina la eMzansi Men's Clinic kunabantu besimama beza kuthina abafuna izingane. So abangenazi izingane kodwa banemali. So bayasibhadara imali engango 5,000. And then thina sifuna abantu ngoba labantu basobefuna izingane. Sifuna abantu abazokhona ukudonate ngama sperms abo for izingane. Mase sibabhadara 5,000. Uyazwa bhuti? Yebo ngilalela. Yeah, so into eyenzakalayo ke lana thina sikusendela isiqoqoqoqo nje esincane nje esu100 ml la wena ozofaka khona ama sperms akho, uzoshaya indlwabu ufake phakathi ama sperms akho or uzowenza ngendlela yakho ukuthi sithola ama sperms akho. Ay ngizoyicabangisisa kahle for lento ngoba manje ngisuke ngisabe phela ukhumbule sinabantu abakholelwa esintwini mase uba nengane wena ezwe ngegazi lakho ongayazi uyabona lento ihambe kuyihluphe manje. Hayi kodwa leyo ayinankinga ngoba phela ngijazi njengami nje mina nje ngoba ngikuyo ngoba ngisebenza kuyo le company lena nje ngihlezi ngizenzela nje imali njalo ngeviki nje ngihambisa sami isiqoqoqoqo banginikeza imali ngaphezulu. So ngoba njengoba nje nawe usuma uheavy sex ufaka icondom lezo ingane kwenzakalani ngazo yabona ishonaphi. So nje lena ingane osuku uyinikeza impilo kahle kahle enye ingane nje nedlozi lakho liyajabula yabona nawe enye indlela yokwenza imali ngayo nje ukuyishayela nje indlwabu nje and then ugcwalisele isigubhu thina uma sisigcwalisile ngoba siyakulethela isigubhu mase sikulethela nemali. Hayi right ngoba ngisadriver manje ngokufona ngikuthole kuphi kuyo le number. Yeah, kuye le number maybe ungaze ungithole maybe ngama Mondays ngoba izobe kunokuba off. Kodwa ungasho ukuthi wena ngikufonele nini and then ngizokufonela kahle singenza appointment. Ya ngicabanga ukuthi khona ngeMonday kuyobe ku right. Oh okay, isiqoqoqo sethu nje sicishe sibe ngangenkomishi nje. Kodwa singathi mase kunikeze sona Monday sisilanda ngeFriday. So Okay. Nitholakala phi nina? Siyatholakala una online yasiguglisha nje. Siyatholakala and then sinama office all over ngoba sisanda nje kuyivula lento sinama office konke ama province. Kodwa nje wena mongakhona ungakhona vele kushaya vele usuyigcwalisile inkomishi ngeFriday ne? Cha ngifuna ukwazi ukuthi nitholakala phi. eSandton. Hayi phela lento kufanele nibe se-office hayi le. Okay, exactly. Akunankinga. Oh, ungeza futhi e-officeini vele mase sikwenzela ama payment vele mase ungeza mawuzolanda inkomishi yakho ngoba phela ngeke ukhona inkomishi ukushaya indlwabu uyigcwalise same day. Hayi ngizoyicabangisisa kahle lento ngizosave inamba. Yeah. And then angizwa ngizosave inamba ngizokufonela manje. Yeah, bajina nje mokhona ukugcwalisa 2 ngeviki une 10,000. Kodwa uyedwa oseke wenza leyo nto umuntu. Serious? Yeah, ukhona ukugcwalisa ezu2 kwasha nje u10,000 la muntu ngeviki. Ukuthi phela mazoshana endlwabu kumele udle nezinto ezihealthy njengo banana ngizokuadvise. Uyabona? Hayi inzima. Nama yogurt. Yabo lezi zinto ezinomsoco wenzela namaqanda nama peanut. Namaqanda. Ngiseve ngobani le number yakho mfo? Ngomzansi Men's Clinic, Mzansi Men's Clinic, Mzansi. Okay, ngizoyiseva ke so ungithinte ngeMonday ke. Yeah, ngizokuthinta Monday sha. Njengamanje ngiyocela ukuthi nje emini maybe around 2-3 so. Oh, ngiyacela nje, ngicela ungenzele nje ifavor.
ube udla ngibe ngenze njani udla lezi zinto ezinomsoco ngoba e-ofisini ngifuna uba impress mawufike e-ofisini nje ngifuna uba impress ukuze uthi mawuqeda ngiba sokufaka eroomini sikudlalela iphone hayi wena hayi awukho right wena hayi awulunganga wena office phela umsebenzi lo ngiwushoyo angidathi emsebenzini indlela esosifuna ngama-client ngoba labo sisilaba bayeza kuthina abanye kusokungabantu abashadile ukuthi une-husband yakhe i-husband ayikhona ukwenza lento yabona ngoba nisuke ningazani yabo siyasiza kahle kahle baningi abantu abangenay'ngane bayidinga more special ababanemali nginokuyizwa lento but bengakaze ngihlangane nayo awunenhlanhla-ke kuzokwenza imali nje ngokushaya indlwabo abanye abantu indlwabo bayishayela amahhala hayi ngendoda hayi no ngiyakuzwa mfo hayi-ke sithintane ngemande-ke okay no problem asithintane Monday uma nabangani bakho ungabatshena abanye uma usuyenzile or ungasendela inamba zabo hayi awuthi kucale siyibone first lento le ngiyacela mfowethu ngifuna yabona wena uyangichaza i-understanda ayikhona yabona lwagcwalisa iy'nkomishi eziwuthunga elanga lakho lokuqala hayi wakhipha isikhahlakahla samaspens yeyi wahambe ejabule ngabe phethe imali yamuntu kodwa ngelanga lakhe lokuqala washaya uhafu wenkomishi angimazi la muntu amaspens angaka wayithathaphi kusho ukuthi wayedlela izinto awuthazi ya amakanda ama-peanuts oyogadi kunjalo njengawe nje wena uma ufuna ukushaya ngampela umama wakwapho ngampela udlani hayi wena no wena ukho right afowethu ibhizinisi nathi labelungu benza imali ngathi bafowethu kodwa sowenze njani ibhizinisi leni hayi kodwa-ke kusho ukuthi umntwana phela kanadlozi kahle kahle hayi phela hayi phela bamphahlela abakhona laba soye bemthathile uma bekholele emadlozini kodwa imosti yalabantu akusibo abantu abakholele emadlozini ngoba labantu besilungu yabona hayi ngoba mina ngikholelwa khona nje wena ngeke ik-affecte wena ngeke nakancane phela ngithi phela ingane wena uyiphi impilo kunokuthi uyilahle sekusho yona le ngane ngeke i-affecteke yona igule mhlawumbe hayi ngeke awusezweni elirishe futhi awukwazi nokwazi mhlawumbe bohlangana nengane yakho nje estradini bethi nengane efana nengane nawe baba laphana tothi ingane wayithola kanje na ayinzima-ke leyo mfo kodwa-ke asikhulume ngemandela okay Monday-ke bhuti siyabonga kakhulu okay ngizoyisave inamba yakho awuyisave mfethu kodwa futhi ugcwalisa iy'nkomo ezuthuke-ke mfethu unokuyishaya wena sometimes indlwapho hayi angikaze ngiyishaye ngoba phela nginey'ntombi ngi-right nje uzobe uqala nje ukuyishaya hayi ngizobe ngiqala kanti akwazi ukusebenzisa ikhondomu bese ukhupha lapha hayi phela sekunamafutha kwikhondomu enke kusakhona seyaphezamisekile ama-spams hayi into enzima-ke le yabona hayi yona nto enzima leyo hayi khuleka nje ngeke usebenzise ikhondomu phela ngizobulaphana ngolanga lokuqala obufikile nje sokuthesta bekufaka ekamereni lakho wenza yona leyo nto lena sikubuka ukuthi ushaya into engakanani so nje wena nje ungabe uyipractice-a ukwenza indlwabu-ke njengamanje okay bhuti uyazi uyangibulala wena hayi mfethu cha nge-serious awube upractice-a-ke ngoba akumele ngihlale isikhathi eside ocingweni mfethu ube right siyabonga kakhulu siyakwamukela lana eMzansi Men's Clinic sizokwenza imali sidla imali shama 5,000 gcwalisa ikhaphu wenza 5,000 sokuyingoma yethu kunjalo uyabonga nazo-ke mfethu Tako.